igama lami ngithengisile wakwaLuswazi eceleni phansi kwenkosi uKhoza. Ngeke ngafika la lenyanga edlule nakhona ngiza ngazi indaba zala ekhaya ngathi ake ngize ngizozwa ukuthi kanti ukhuluma ngaleli khaya lomphefumulo kanjani ngoba nginenkinga. Ngempela ngafika ngase ngitshela ukuthi ngizosheshe ngibuye futhi ngisayikhulumela ngizosheshe ngibuye uma ngithola imali uthe ngidumile sekufanele ukuthi ngiholwe. Ngavele ngaphupha ugogo wami mangithi ngiyambona ugogo wami ngimbona ehleli endaweni eyi-round ekaba ingane engazazi ezingane ingakanani ziningi kanjani. Abesangimeneza sethi wethembi ngithi ngakukhulu athi sondela la ngisondele athi lalela ngoba wena uthi ufuna ukuya le ekhaya lomphefumulo ngiyacela-ke ukuthi uqale uhambe wena qala phambili ngokuma wakho uthi naye ucela ukuhamba aye ekhaya lomphefumulo. Kodwa manje ngekakwazi ukungena ekhaya lomphefumulo uma wena ungekho khona. Ngiyacela-ke mntanami ukuthi uhambe phambili ngoba uzokhuleka unyoko uma ngabe ungasahambanga ngoba manje usethembele wena. Bese ngithi ayilungile khona ngizohamba vele ngilinde ukuthi ngibe namali mina ngizophilela ngoba ngifuna ukubona umphumela waleli yakhaya. Hayi bese ngathi ngiyaphaphama. Mase ngithi ngifuna ukuphaphama bese ngibona ngathi ngilandele obaba ababili bayangihuka. Kodwa bakhona lapha eNazaretha ngibabona ngithi bangobani ngababona nje emakhanda bevele ngohafu. Manje bese ngilokhu hayi kulamandla ngempela lokhu. Bese ngifika phambili lomunye. Ebese ngathi khona into ayiphethe nje enjengesivalo kodwa inentanjana. Ebese ngihlala bese ngibona ukuthi igonga. Uthi nawe umhlalelani manje adala sikushaye sikubeka umala ukuthi okufunayo akubone kuzwini lakho ukuthi unangu lo muntu esizezayo. Amen. Yikho kungilethe lapha ngathi ngamaphikisa ngoba ngiyathanda ukuthi ngiyazi intando kaNkulunkulu nabantu bakithi. Amen. Amen.